Ngiyabonga ku tourism, ngiyabonga uhulumeni singakufakaza ukuthi cha uhulumeni wabantu bonke ngoba nami bengayitshela ukuthi umuntu wami nami futhi bese ngimdeclineile nje kodwa kune secret mangibheka kahle kula engobeni okuhlonza unyaka uma nihlonze kabi nakwata nizokwata unyaka wonke nayihlonza kahle najabula sojabula unyaka wonke uma mina ngumthandeli ngiphezulu kangaka namhlanje udumo ngilithatha ngilisa uNkulunkulu ngingabongishe kodwa unyaka wena unombolo bani Abukeli be Dream On TV besikhona ke kule ndumezeli yomcimbi ekade ikhona namhlanje endaweni yase workshop. Right next to me ngime naye ke uSingayi umshovu wenkani kwaba nenkani umthandeni wakwaManqele mntaka baba sicela ukwamkela thina siyi Dream On TV. Also sibuza ukuthi nje uziva kanjani namhlanje that iphupho le South Africa selizela fezeka ukuthi libone ujabule kangaka and ifairness kuwena but wami siyabona ukuthi uphethe ngisho iaward la ekhombisayo ukuthi ngempela iningizimu iyakusupporta ngalendlela mhlambe ungathi kuchazani ukubona isupport yabantu engaka and also sivile ukuthi bowumenshina ukuthi umasipala weTheku nayo ukwazile ukuthi akhupha ama resources size sabona nje namabhono andiza phezulu for the very first time sagcina nje ukubona ibhasi elinokhakhayi ngalesa sikhathi samabhokobhoko mhlawumbe ungathi konke lokho kusho ukuthini kuwena ukuhlambuluka nje njengensizwa njengenkunzi yompembe cha umasipala weTheku bengitshela ukuthi uyangizonda ngiyaqala ukuthola uxhaso umasipala weTheku no tourism ngebhasi elihle kangaka ngiphinde ngibona amabhanoyi ndiza phezulu nami ngaze ngajabula ngakhumbula ngisemncane masithi ngongiphathela amaswiti angithi yabona sasishoshala thina sebancane sithi ngongiphathela amaswiti masibona ngidiza ibhanoyi ngiyabonga ku tourism ngiyabonga uhulumeni singakufakaza ukuthi cha uhulumeni wabantu bonke ngoba nami bengayitshela ukuthi umuntu wami nami futhi bese ngimdeclineile nje kodwa ngendlela okwenzeka ngakhona indlela ngixhasa ngakhona uhulumeni ngibonile ukuthi hayi no man uhulumeni khona ipage elisha setholile ngomthandeni SK umshovu enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha zabesula amadevana njengamanje kusuka manje kuyaphambili iningizimu Afrika yabuya inezibusiso abakasebenzi bayasebenza abangashadile bayashada abakhipitile bathola ama ring lawa engagement angithi yabona so bafowethu siyanthanda kakhulu emakhaya sicela bafowethu niqhubeke njalo niphile nijabule nimukele zonke ama blessings onyaka omusha ka2025 ngoba ningena ngenyanga ngengoma enijabulisile igushi okuyinto sayigcina ngo Brenda Fassie vula indlela weMamgobhozi unyana wami yashada namhlanje kweza njalo koMandoza inkalakatha kweza njalo umlilo weBig Nance uyashisa ngoloti iBig Nance leyo bafowethu umnyaka njalo ohlukaniswa ingoma ethandwa yinina ningumphakathi ngicela ukuthi namanje lo nyaka uphinde futhi unyaka ka2025 no 2026 uhlukaniswa ingoma ezojajulwa yinina nezobithandwa yinina ukuze nani bafowethu into zenikhanya ngoba kune secret mangibheka kahle kula engobeni okuhlonza unyaka uma nihlonze kabi nakwata nizokwata unyaka wonke nayihlonza kahle najabula sojabula unyaka wonke mntaka baba just this last question ngihlezi ngizwa each and everything oyenzayo noyikhulumayo ihlezi noNkulunkulu phakathi mhlawumbe ungathi irelationship yakho nomveli nqangi ingakanani nezinto asekwenzele zona empilweni yakho ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi uthi uJesu ongivuma phambi kwabantu abaningi nami ngiyomvuma phambi kwabawe ezulwini ingakho ngasonke isikhathi ngikuveza lokho ngoba ngifisa abantu bazi ukuthi angithwele mina nginanyanga yonke into engiyenzayo ngiyenza ngiyakhuleka kuNkulunkulu umnikazi wezulu nomhlaba kumnikazi weintaba zokhahlamba kanye nolwandle namafu nakho konke okukhona phansi komthunzi welanga ngiyafisa bafowethu ukuthi abantu beyinikeze isikhathi soku-understand ukuthi kuyini ukukholwa bafowethu kungaphezulu kwemithi le esambe sikhohliswa ngayo hayi ngoba nginyonda inyanga kodwa ingoba ngikhuluma iqiniso lokuphila uma mina ngumthandeli ngiphezulu kangaka namhlanje udumo ngilithatha ngilisa uNkulunkulu ngingabongishe kodwa inyanga wena unombolo bani uma isilo umhlokombane evudla amadoda isilo esikhotheme besithi abantu abamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wena ubunombolo bani uma ushenge lo wenkatha hayi ngoba ngisupport inkatha kodwa ngisho ushenge ngobukhulu bakhe ubeyisheshi edumisa uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wena unombolo bani uma sekufanele ukhethe phakathi kokuya kwaSathane nokuya ezulwini uyosola bani ngoba wena kukhona abantu abakhulu abavuma uJesu phambi kwakho besaphila kodwa ungabalalela wabona ukuthi wena kuyadlalwa umdlalo lo mina njengamanje ngoba ngidelela nginje
ngiyinsizwa ngumshovu enkani kwabantu enkani ngindlaba ephika abambathisa Silo Madevana ngithi mina ayikho indlela yakubaba ezulwini ngaphandle kukaJesu Kristu wena ubona ukuthi ke wena uyongena kanjani mase ufile ngoba zikhona izayoni yagogo wakho nezayoni yamama wakho noma ngabe uthi uyisiqhwaga uyinsizwe ehostel kodwa egcina usuku masubekwa kuyofika amakholo ubona ukuthi unombolo bani uma ungamvuma uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi yilokho nje angibhemile yabona ngibhemile ngimthande nje lo osematheni vele kulezi insuku kodwa ngiyaconfirm ukuthi uNkulunkulu ukhona Mtaka baba. Alright, asingakumoshi mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sengathi uNkulunkulu angaqhubeka njalo akwenzele kahle. Ngiyabonga ntokazi. Yazwa ngi-interview kamnandi. Wangenza ukuthi ngagonyoluka. Ngiyabonga kakhulu bafowethu sanithanda emakhaya. Uthena ihlobo lestation iDream On TV. iDream On TV. Sisuke nje emzimkhulu sisele wena. iDream On TV from emzimkhulu ngicela iSupport ibusiness lomuntu omnyama ofuna ukudlulisa indaba eziyiqiniso kubantu abamnyama kanye nabantu abansundu ngicela bafethu imsupport yakho iDream On TV nami ngiyayithanda ngingumthandi ningibona nje